Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushone ngesihluku umfanyana oneminyaka engu-14 emva kokudubuleka ekhanda kanye nasengalweni. Inhlamvu ebephiza emoyeni ngabantu abebedlala ngezibhamu bebungaza ukwamukelwa kwesidumbu kwamukelwane wakhe kwasi eMlazi. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande. Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Namanje usabalisa umndeni womfanyana oneminyaka engu-14 uSimile uSithembiso Nkosi obefunda ugrade 8 eswelihle high ushonele esibhedlela ngempela sonto emva kokudubuleka ikhanda kanye nasengalweni inhlamvu ebintaza emoyeni. Kube ukuthi lo mfanyana wayekade emile egcekeni lakubo nabangani bakhe ngezithuba zabo 5 ntambama ngesikhathi kufika isidumbu sowesilisa ongumkhelwane silandwe amakhazeni. Abanye babangani baleli bhungu ukuthi wabasondela lapho kwakusiphinwa khona izimonto beyobukela, kodwa ke yena wabesesala ema egcekeni lakubo nalapho kwabesethola khona ke inhlamvu eyayintaza umoyeni. Kuthiwa ke inhlamvu eyayindiza umoyeni abesemdubula ikhanda kanye nasengalweni. Unina akaSimiso unkosikazi iNosipho Nkosi uthe wabekelwa abangani bendodana yakhe ukuthi ke bakheshiswe okwezinja ngesikhathi beyotshela abantu laba ababespina izimonto bedubula nezinhlamvu omoyeni ukuthi ke usedubulekile umngani wabo kodwa bangayishaya ndivo. Uqhube wathi bekunguzinyo obulala wakhe lo mfana oshonile njengoba benephupho lokudlala ibhola aze afike esigabeni esiphezulu. Uthi uphatheke kabi ukuthi umntanakhe akasakhonanga ukufeza iphupho lakhe. Ubesethe-ke akalivulanga icala emaphoyiseni njengoba engazi nokuthi wadutshulwa ubani kulaba ababedubula izibhamu, futhi ke novalo ukuthi bengase bebuye bezomhlasela njengoba ethe endaweni laba khona akukho ukuthula, amaphoyisa kanye nomphakathi akukho nokusebenzisana. Uthe ungahamba uyovula icala emaphoyiseni bese amaphoyisa engayinaki bebuyeke abantu obavulele icala bebuye bezokudubula. Ikhansela lendawo kuward 81 kumasipala weTheku umnumzane Thamsanqa Mthetho futhi ke naye uqinisekisile ukuthi ngempela ingane le bayibona ephuthunyiswe esibhedlela ngemonto emva kokudubuleka ngehlungu. Wabe sevuma nanokuthi amaphoyisa khona le awakhoni ke ukusebenzisana nomphakathi ngokuthula. Bafethu ke lesi isigameko esibhlungu ngendlela emangalisayo sithi tutu kubangani kanye nezihlobo bomfanyana, kanti ke sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Mina nje ngentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje, ungibambeke evidweni elandelayo.